yothando. Ay, nxa yothando, hamba ngesitimela sothando. Ay, mabili amagumbi, elinye labajabule, elinye labasokole. Imbuza ayipheli, ngamlinda kangeni. Nxa yothando, nxa yothando, nxa yothando, imbuza ayipheli, ngamlinda kangeni. Angiboni nokuthi indlu wabhuti ngisazoyibona la. Ayi, uyangifonela lezi iy'ngane manje. Bamba nothi. Ya nothi, ngimile la esitobhini. Bengikade ngikhulume noNomusa, ngigcina ukukhuluma naye ngisasetekisini. Bengithi ngizomfica la esitobhini. Manje angazi ukuthi ngizoziphuma ngibheke phi. Ake nisheshe bandla ningihlangabeze. Sheshani bantwana, sheshani. Ngishiya amahlathi eshonile. Sithando sami, sengikwenzelile ukudla manje lapha. Mandla, ngiyacela bandla sikhulume ngale nto leyo. Ngiyacela sithando sami. Endlini sekumuncu. Asisakwazi ngisho nokuxoxa, asisakwazi ngisho nokuthintana. Ngiyacela sithando sami sikhulume le nto leyo. Ngiyangizwa manje. Mandla ngiyacela, ngicela sikhulume ngale nto. Myeni wami, Mapholo, ngilenzile iphutha. Ngiyacela ungixolele isimo sami, ngeke ngiphinde. Ngeke ngiphinde. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Mandla ngiyaxolisa. Khuluma phela Mandla. Khuluma Mandla ngiyaxolisa ngeke ngiphinde. Suka lapha ngibona. Yebo. Uyibona ukuthi uyini? Uyibona ukuthi yini? Hawu, ngiyakuzama. Hawu, uyibona ukuthi uyini vele? Waphela bengithi ngiyakuzama phela. Ngiyakuzama ngiyaxolisa. Usuyibona ukuthi ungcono-ke nawe, usuyibona ukuthi ungcono kunami. Kahle bo wena. Awukahle nje, kahle nje wena Mandla. Lokhu uzozenza ngcono ngami. Habe, nangu umuntu bo. Hawu. Habe. Ayikho futhi nje into engayikhuluma nawe. Awuyindoda ayilutho wena. Useless kabi. Hawu. Hayi ntombi. Mandla khuluma, uthuleleni, khuluma phela. Babila maguma elinye labajabule elinye labasuka. Khuluma, uthuleleni manje? Ayikho into engizoyikhuluma nawe wena. Ayikho into ozoyikhuluma nami, kufanele ukhulume. Hawu, uya uthule nje phela manje uthule. Wena uyibothi uyini vele? Uthi ungancikwa yimina, uyibothi uyini? Kahle kahle ngamafiphi kufuze ube sekuxoshile la endlini. Ungixoshela yini uzongixoshela yona? Ayikho into ezongixoshela yona. Hawu, umuzi wami nami lo. Hawu. Wena nje angazi indoda enjalo. Indoda ehlule ngisho abafana abancane embhedeni. Useless, engakwazi ukwenza lutho. Into nje. Hawu. Uyangibuka, ungibukani? Yini ongibukela yona? Yini inkinga yakho ngempela wena? Uba unephutha phakathi kwami nawe. Mina ngithi ngiyazama ukuxolisa wena ungijamele phela khuluma ujamile. Khiphela amehlo akho. Angithi ngiyaxolisa nje ngiyazama ukuxolisa kwena ngiyazehlisa. Hayibo, nangu umuntu bo. Ha, hayibo phela ngiyalingwa mina. Hayibo ngilingiwe, yazi ngilingiwe. Hawu, ngiyakuzama. Ngikubeka phezulu njengendoda. Kodwa wena ukubona lokho. Sulokhu uyimuncu ngami. Kahle nje Mandla. Kahle nje. Hayibo. Umuntu bo. Ngiyazizwa yonke lento oyikhulumayo kumina. Ngizwa kahle. Ayikho into engakwenzeli yona la ekhaya. Ayikho into ongenayo. Uyebhoshi ngenxa yami. Uyadrive ngenxa yami. Upetrol ngenxa yami. Wena uzothatha okade uzobabeka embhedeni wami ngale ekamerweni. Maqeda uzongishingela la phambi kwami. Yazi Vivian, awungenzi muntu. Yazi. Singayisona. Yazi bonke abantu basekhaya bengihlezi bengitshena ngawo. Nalabangani bakho ozwana nabo. Ba useless labantu ozwana nabo. Abana future. Hayibo, unganyukela ushukela. Abangani bami bangenaphi ke la? Bangenaphi abangani bami? Hayibo, kahle wena. Udinga amanzi? Nangu ushukela ngathi uyaphezulu. Akubona abangethela lo aqaqo lo mfana lapha endlini. Ungabafaka abangani bami, ungabafaka. Akuyena ongethela lo asikhotheni wangena lapha endlini. Cha. Akubona nje. Hawu. Musa ungenza isilima wena. Musa ukungenza isilima. Kodwa Mandla nawe. Kodwa nawe Mandla. Ila malungelo yena ngithi. Lalela-ke baba. Isho-ke mekuthiwa nje usangifuni. Awusangifuni xa uvesana ungitshele la esiphongweni ukuthi cha Vi angisakufuni. Ngalokhu wenza lento oyenzayo nje lokhu up and down vuka ifo. Cha, ngabe uyangitshela la emehlweni ungitshela ukuthi cha angisakufuni Vi. Hawu. Ngisho uma ngingasakufuni. Isho. Awusho ngani? Wenza wonke la manyala la ngoba uthembe leyo nto leyo. As you fade away, as you fade away, Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Buza. Amazi. Awuyindaba manje. Alright, angikuthuli. Ngi-right, yindaba lesiphuthuma kangaka kodwa. Hayibo kwenze njani? Njani? Ha? Hayi lutho, yazi angazi. Vela vuka senyele isidala manje ngangilo muntu lo wayedlala ibhola, bangilimaza, bangigeka. Manje angazi indaba vela vuka senyele kahle kahle kodwa. So. Kodwa yini lebesiphuthuma ngayo phela izobona nje ngizobona hawu kusasa ngeValentine. Ngoba ngithi mina ngizofika endlini njengamanje ngikubonela endlini manje sengiyaxakeka-ke. Ah, lento yazi ukuthini? Ngithe uma ngiyibona esendlini ngiyibona izoba inkinga yazi. Manje wena kusasa fanele ukuze endlini ngathi ngcono sihlane halfway uyayibona loo nto leyo. Then kusasa sibe nosuku olukahle lube special. But baby mina I thought ukuthi bengizoba best uma ukuthi namhlanje ngizokwakho. Angazi ukuthi kunokuthi sibonanele lana kushisa ilanga endlini bekuzoba ngcono kabi nokuthi sime la elangeni kushiswe ilanga. No, yabona wena sithando sami kubalulekile sesikhathi kwenime nje kwenithu. Yabona imvelo kwenibuke ngishoyo lo moya yabo siza ukukhala kwenyoni yonke loo nto leyo yayibona loo nto leyo. Thina siyekeni-ke le. So baby ngicabanga la about ikusasa. No, futhi wena unjalo-ke. No. Cabanga. Lalela. Wena. So kusasa since kuzoba usuku olukhulu bengicabanga into special. Yazi nomzala wami yazi ungisupportile. So how about i-date yama-couples? Khona lapha kwakho it sounds so perfect angithi sobe kuyibina nawe yabo nje akekho omunye umuntu ama-flowers i-romance so nje yabo. Date yama-couple noma i-date ye-couple ngiyadideka lapho. Sorry. Yethu. Yes. Oh, all right. No. Mina nawe. Kodwa manje uyabona into ukuthi ufaka umzala manje angiyizwa kahle mina yazi. Manje lento uthatha lokhu ufaka abantu bomndeni, la bantu abamosha izinto-ke laba Awu bantu. baby, umzala uzongikhavareshela baby. Uyena ozongenzela izinto zenzeke. Ngikwazi ukuphuma ngizobonayo. So nje angazi why ungaphumi. Yeah, sengiyasola ngazi ngesinqumo sami manje ukuthi why singayanga endlini. Yabona-ke, yabo. Eh kodwa no ngizokubona kusasa mina yazi. Asikwenze kube special lento lena wena nje ngikubone kusasa uyezwa. Ukhule ngikubekele khona. Hey, ngiyakuxoxela sona sami ube right. Yazi? Ube right yazi. Sale kahle nawe. Ngibongile ukubona. Unesho ukuthi usu-right? Hayi, ngi-right. Senyele. Hayi, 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 babe, no. Hayi bandla, uhlezi ekhala ngesikhathi. Awuboni, akashezeli, akashezeli, ngathi umfazi wasemakhaya. Nkosi impela kuyaphila. Homa. Kuyashisa nelanga. Sengilate yasisona. Ah, usurete impela sihamba namhlanje. Sambile sambile. Homa, sisinokuthula singakwazi ukuthi sihambe kusasa And mhlawumbe. ngisho namasente kodwa nje ngilungiselele singahamba. Buka kuyabona kunga-right. Kunga-right, yabona Ngizamile ngizamile ngizamile. Wo wo ngizamile. Ima usi cha, ngifuna Ama-taxi abiza kangakanani? Ngilinde phela ngikuchazele. Yabo inkinga fanele Hayi ngeke ngilinde bakithi inseka inseka ngeke inseka. Sinokuthula. Oh ingane yami ngeke. Awu awukahle. Ngeke, Sizohamba kusasa. Sho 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 kusasa. Ukuthi Hayi. namhlanje sekufakwe ima sesinokuthula lalela yehlisa umoya. Inkinga usuku lokugcina usisikade ayifaki imali yabo. Manje uyazi lezi zinto zama account wara wara manje mase kudlula u7 days uzophinde futhi kungene ngaphezulu ama areas. Manje fanele ngihambe ngomfazi. So hamba kusasa sho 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 kusasa. Angeze ngemele indaba yakusasa. Kade futhi ngasola ukuthi wena uhlangene noBhekifa ngokuthathwa kwengane yami. Hawu. Njalo mase senze lento le ushona ngala ushona ngala namhlanje usungitshela ama account ongakazi ungitshela ngama account mina wakhokhela akasisi wakhe angenda. Inganakile nami ukuthi isikhathi sesingishaye kanje. Yabo namhlanje ngoba kumhla ka12. Nkosi yami ngempela kuzomela ngempela ngihambe ngiye lapha. Then ke kusasa ngiyathembisa. Yabo nje nginake izolo nje ukuthi hayibo bekumhla ka12 namhlanje 13 ziyakhala. Ngicela ungisize ke girl ngoba awuyimisela ukubambisana nami. Kahle kahle nje manje nginkomedla yodwa kusho ukuthi nje anginamngani. Kwakulula uthatha ingane yami uthatha amathumba ami for 9 months engawathwalayo. Uyahleka ngoba vele uyazi aqondene No, ukuthi yazi apho ungiphatha masuthi. Ngicela Masuthi ungitshele ngayilahla. ukuthi- Okay, ngicela ama directions aya kwaThemba ngigibelele ngizofuna ngize ngithole kwaThemba ngithole. Uzodideka. Ngizothi ngifundile, awucabanga ngifundile wena Nkosi yami, ngifundile. ngiyazi ukuthi ufundile and umashu mukhulu and uB futhi nawo mukhulu uzodideka ngoba bahlala ngephi la okusamkhukhwana uyazi phela nawe uma no two room mangishona noma ngiya ko four room noma ngiya ko two room ngizocinga lapho. Abona ngisho u-two room ke lo umkhukhu uqobo lwa phela uyabaleka uThemba kahle kahle sifuna umuntu yabo nje kodwa nje ngine sho yokuthi ngempela Awuna idea ukuthi ngiphathe kanjani ngomntana awuna idea. Siyokuthula musukusho njalo. Kwakuze kuvele nawe nje ukuthi ingane ayofuhlela kubheka ifa ngoba kunjani angithi wawuvele wazi ukuthi athi wathi ngifuna ingane yami. Uvumeleni ke na ukuthi ingane yakho ngiyihambise Hayi, kubhekile. babazana, Hayi phela mina ngeke ngikhathele into zami Ngeke mina ngenxa ngimele yakho. lento nje, Ngeke ngeke nami ngiyimele into. Kanti uba Yabona ngingamele kuphele ubungani bethu. Akuphele ke njengamanje. Kodwa futhi buzophela uyikhiphile ingane yami. Sawubona mntana. Ninjani? Ngiyaphila. Hey, ngisenkingeni mntana. Ngazi noma ungangisiza yini? Hawu usenkingeni yani kodwa ma? Hey mntanami ngihambe ngifuna. Khona umfana engimfunayo la. Ubani lo? Ake ngikutshengise mntana. Mhlawumbe uzomazi wena. Nangu umfana mntana. Hayi ma, ngiye ngimbone la endaweni. Ngicabanga ukuthi uyafika khona futhi. Usanda kufika mntanami. Ujwayele ukutanasa nje khona la emgaqweni. Usho ngakuphi ke mntanami? Ngale komgaqo. Mawushona le. Awu ngiyabonga mntanami, ake ngiphuthume khona. Yebo ma. Vele ngisendleleni eza kuwena ngizokubheka phela sengibona ususule mngani wami. Ya. Oh wema hayi kaze kwamnandi ukuzizwa lapho kanti ukephi pho manje ngoba phela ngifuna ungihlangabeze oh. Ukephi? Okay mngani wami ngizokubona manje okay? Okay. Oh my friend! It's this time of the day, oh, you still... Uphi uMandla? Ngikhona la usashaywa umoya. Usashaywa umoya? Usashaywa umoya. Wavele usashaywa umoya. Uphi ke, uphi ngakhohlwa ubani, ngakhohlwa ubani? That guy. Thembile! Ukhona lona, ukhona. Ya. Singikuzele ney'ndaba ephuthumayo. Usanazo. Yeyi wena. Ya. Hey, uThemba lethu. Ya. Unqakanqa. Awe ma, unqakanqa futhi. Hey, wazotshela ukamama. Hey wena, Ya. ingenziwe leya ngane. Akwazi. Hayi, ngiyakutshela wena. Ngiyakutshela. Hey, hey, ungabona wena. Uthini kumina? Ngiyakutshela mnganami. Ayi kwakushubile. Kwakushubile. Asho mnganami wa-enjoy-ke phela uma kunjalo. Nga-enjoy, nga-enjoy kakhulu kodwa ke Awu nangoku kodwa mngani avuzona izinto sithi sisamnandi usushawa kodwa manje kwenze njani? Eyi kwabheda ke singena uMandla endlini. Eh? Eyi abiseyamosheka yonke into. What? Ngiyakutshela mnganami. What? Kwangena uMandla wasibamba sinonxakanxaka embhedeni oh. Ngiyakutshela. uMandla. uMandla. I hope awungifakanga njalo ey'nkingeni zakho ngoba angikusizi. Sengikufaka kodwa nje wange cabanga wakhipha ubhusha unganani. Kodwa mngani yazi ukuthi nami ngenze iphutha mngani wami. Kwakufanele mina ngesikhathi ngikuhlanganisa noNxakanxaka. Ngikutshela ukuthi angikuyona phela emzini wendoda fanele lento entshontshe eceleni. Hayi mngani nawe kodwa kusho ukuthi wawusulambe kakhulu. Cha phela ngangithi phela ngifuna ukwenza into esheshayo yabo. Bese nengenza nje into esheshayo. Awu lakulahla-ke la-ke mngani. Wakhipha ubhusha onganani. Unamanga. Ngiyakutshela ungaka. Okay. Ya wena. I'm sorry mngani ukuthi ngiyahleka angiqondile ukuhleka. Ngiyacanga mngani. Ngigijima nama-night. Ngiyakutshela wena. Ya wena base be Laba bangakufuni bazothini? Hey wena. We mngani. Ngiyakutshela wena. Kwase kuyilezi nje. Umfana ngangasasabeki ngithi umfana bazomlimaza. Wenze njani? Hayi bo waphunyuka wabaleka. Ah, futhi sigebenjana lesi sibaleke endlini yakho oh. Hayi bo, kwavese amaputshwazi kwangathi igundane kutshela. Eproach. Kodwa mngani inzima-ke kaMandla-ke phela oh ngoba phela wenzela yonke into. Okay-ke manje asikhulume into eserious-ke mngani wami. Ucabanga ukwenze njani? Kodwa boss, kwenzenjani wafuna nje ungishayisa iphazathe emuva awubani yini umgaqo? Homa, Nkosazana. Ngiyabonga usizo lakho. homa. Kodwa yini lesi ekwenza ukuthi usungaze uthathe isinqumo esibheda kanjena? Futhi angazi ukuthi ubungisizelani. Bengincamela kusho ukufa ngoba ayikho into engiyiphilelayo kulo mhlaba. Angizwanga. Hayi, uqeda kuthini kumina? Angikuzwa kahle ukuthi uthini kumina. Ngikutshela isimanga, ayikho into engiyiphilelayo kulo mhlaba. Awukahle bo, ungathi wena uyinsizwa yakwethu uphelele. Ayikho lento oyichazayo. Ufuna ungitshela ukuthini? Nkosazana. Mina ngifana nomuntu olahliwe. Angazi ngingaqala. Ngizophelela. Nkosi yami ungayisho leyo nto. Uma bethi amathanga ahlanzeka abantu abanganamagoli. Buka nje ugcwele kanjani. Ayikho right lento oqeda kuyena. Akusho lutho ukugcina kodwa. Kodwa into ebalulekile uthando, impatho. Yazi ukuthini ngiyakubona ukuthi awukho esimeni esiright. Ngiyacela mina ngicela ukukuphelezela uye endlini. Ngoba ngiyakubona nje. Ngokushisa nje. Hayi mngani ngeke. Uhlezi uhayi nje mngani. Hayi mngani ngihleze ngayo phela mina ngiyayiphuzela mina mngani. Eh, Manje nala wakodwa ngiyabona namhlanje ungidehydrate. Kuthiwa yini leya nto leya ama-dehybani? NgesiNgisi ngazi ama-dehybani. Oh phela ungiphuzisa amanzi angisawazi mina amanzi mina sengiyishayela lezi jorojoro. Hey oh ngahlupheka mina othandweni. Ngifuna ukuxoxela nje izinto ey'shile. Mngani yami. Hey nami phela. Yabo nje oh ngale senze ngisenzile. Ya. Eyi. Kuthiwa nje kumele ngigeze umuzi wasekhaya. Eh? Kuthiwa ngingcolisile kumele ngigeze umuzi. Ugeza ngani? Kufuneka inkomo. Uselandaba abazali yini mfana? Hayi bo wahamba yosho kubo afike wayibeka yonke indaba. Usengaze ahambe ukuceba kubo. Hayi ngiyakutshela wena kuthiwa mina ngigeza umuzi angithenge inkomo angazi Hayi mngani ke uzokwenza- bayakurobha ke phela usungazithenga inkomo. Hayi bo ngibanjwe yindoda. Imbuzi ethengwayo lapho mngani. Imbuzi kuphela. Kuthengwa imbuzi oh yokugeza Hayi umuzi. bathe bafuna. Bacaza inkomo. uzoyithatha imali yenkomo. Leyo uzoyithatha nganeni yabo futhi. Khumbula phela ukuthi mina ngumfazi amandla. Uyakhumbula Kodwa lokho? mngani ke awushoke. Ukona konke lokho sokwenzekile kuwena ke noMandla. Ucabanga kanjani? Eyi, engiyicabangayo mfethu ukuthi uMandla. Bese angazi. Hayi mngani, ayikho into oyicabangayo. Cha, bese ngiyacabanga ukuthi Mandla kumele ngizehlise kuyena. Ngoba uyamthanda mngani. Ngiyamthanda. Mngani uMandla uyamthanda, inkinga kaMandla ukuthi akakwanelisi. Ayi ngalapho-ke shame hhayi. Akangenelisi. Uhlulwa yibona nje laba. Yazi sengicabangani mngani? Uma ngabe ukuthi uyakhwisa ukwenza lezi zinto lezi yebo le. Kumele uvele uzitshele nje ukuthi uMandla indoda yakho. Ngoba mngani yazi ukuthi into ebalulekile. Ngisho singahamba sifuna i-happiness ngaphandle. Yabona uma unomuntu okwenzela yonke into mngani. Yabona nje sengikutshela ukuthi ekuqaleni ukuthi ngasuke ngabona indlela ulambe ngakhona. Ngase ngakufaka kulezi zinto engakufaka zona. I'm sorry ke mngani ukuthi ngithi ngikutshela lezo zinto sijike sithathele phezulu yayibona leyo nto. Kodwa nje mngani uyabona uma ngabe uthola indoda efana noMandla. Uyazama ukubekezela as long yona ingakuchitheli. Ngoba phela kuba ngoba usuchithele umuntu vele naye ungayilutho endlini ungakwenzela ungakugculisi mngani. Ayilalelani mngani, ngiyakuzwa impela uyakanti uyakanti. Kodwa mina ngeke ngimyeke lo mfana kuthiwa unqanqane. Angizwa mngani. Awungeke, ngiyamthanda uMandla kakhulu uyangenzela. Yeah. Unqanqane. Hayi uzwe kahle lo mfana. Awungeke. Hayi hayi uyashaya mngani. Hayi bo ngeke. Ngeke ngizemyeke unqanqane. Wena? Yebo, oh. Yabona? Oh, ngiqala ngixoxa ngayo. Unqanqane. Yebo. Ngiyazi into enje mina ngiyakutshela. Kodwa nje ngeke ngize ngimyeke okusalayo. Ngeke. Ngeke ngize ngimyeke. Hayi cha uyamuzwa lo mfana. Ngiyamuzwa hayi ukuthi nje mhlawumbe kukhona into angithi uyazi Mngani indaba yakho. kufanele phela ubezwe kakhulu laba. Angithi uyangizwa ngithini kuwena. Ngiyakuzwa. Lona yabona manje indlela o-overjoy ngayo ungathi awukwazi udlule lesi simo odlule kusona. Phela manje kufanele upholise. Yehla mngani. Uwapholisa mngani. Hawu ngeke mntanami. Manje Ngeke Uzobona nini? yabona unqanqa kuyimanje nje kufanele ngiye la ehlala khona. Angizwa. Hey, wedadewethu ngiyakholwa ukuthi ifoni yakho isikutshelile ukuthi hhayi yonke le yanto isilungile. Yo, ulayini obulapha. Hhayi bandle, ngoba nawe nje ubalekela ukuyikhokhelela wena ngoba nje uyibona ulayini. Wena nje awusile shame. Hhayi phela noshidi ngikuthathile-ke phela nawe uyazi. Hawu, yazi phela bengithi inkulumo phela uzongiqeda uzokubuze phela ngesoka lakho lelo wakushiya ngala. Hey mntakama. Unqakanqaka. Hayi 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 anginakudlala inondashaza mina. Ima. Hawu. Unesikhathi samafoni ngingenangani. Yazi awunamahloni awunamahloni. Awunamahloni. Utheni kanti kumina? Oh ma. Ngabe ngijwayela wena. Ulayini nje lokhu umude ngayo. Anginamsebenzi nolayini mina. Kwayinyawo isebe okuhla phansi. Manje kwenzakalani inqetelo lami? Cha ngifisa ukuthi ngisaza nangalo. Ima ima sis. Kodwa yabo ngempela bengiyicacisile lento ukuthi azivele sisale sesenza indaba yakusasa ngoba ebuka Musa nje. uhlaleleni kube nodayisa ingane yami ubhekile. Awu, Nkosi. Awunazwelo. Hawe ma, yazi Ingakho ungazele nje nomdala ongaka. Ngoba awunambeza vele kuba ngiyazi. ukuba uyazi. Ngaba usho lento oyishoyo. Ulayini indlela kade umude ngayo emall. Ngihlangana phi nolayini? Mina ngingangane ngikhuluma nje wathatha ingane yami udayisa ngayo. Mina yini engithe hamba ozalela abantu abangasile emakhanda bazofuna ungoti. Phela ngizobe ngikujikela nawe. Wangisukela endlini yami ngiyithatha usizo ukuthi indoda yami ingishiyile ayinginakile nengane wazongisukela endlini yami waze mina ngiyazi ukuthi ungasizakala kanjani sefihlela kubaba indlela azobuya ngayo buza uhlezi kanjani Landela ama-instructions ami namanje ngiyasho ukuthi sizohamba kusasa. Ama-instructions okunuka angazi phela ama-instructions okunuka ungazongixela Ha. ngijwayela Ufuna usizo kodwa futhi uyangithethisa. ngicela sihambe silanda ingane yami Hawu sohamba kusasa yibo. Kanti yini inkinga yakho Hayi nazo? awuzoxoxa kancane. Hawu. Manje ufuna ngenze njani? Ngithi ngiyasho ukuthi sohamba kusasa. Ngilahla ngempela usindi. Nqanqaka. Akusithanda sami. Sithanda sami sekufikile. Yini kodwa uziba amakhozi ami? Yini uziba amakhozi ami baby? Yini kodwa uziba V amakhozi ami? V yini V? Hawu ngifuna wena sithando sami. Hayi Hawu, yini? khuluma. Mana futhi Yini unani? ufunani unala Ngifuna ufunani wena. endlini? Ngifuna wena. Ubani ubizile ubani ubizile? Akekho umuntu engibizile ngifuna wena. Ngangitheni kwena ngangitheni shoda. Yimi ngifuna wena. Hayi hayi. Yini la? Yini? Ngifuna wena. La ngi mana yabona ke yabona into yenza. Yini unani? Kanti manje nabantu abadala. Yini ma? Yini? Mana uzo Hawu usuqalile sithando sami. Uzomthunuka, uzomthunuka, Vivi, uzomthunuka. Vivi, uzomthunuka yena, Vivi. Kanti unani? Asiqale phansi sixoxe Via Kanti yena. unani? Kwenze njani? Eh ngifuna ukungibamba, ngifuna ukungibamba. Hawu yini kwenze njani? Uyabona nje usuyenzile manje. Ngizwe inhlungu la wena ufika usufuna lezi uyifunayo futhi manje. Ini? Kodwa Ufunani? Ufunani? Kanye. Manje mawunjena ngizothini mina? Yabona-ke le nto ukuthi ngenza izinto okungafanele ngabe ngiyazenza. Njengoba manje ngiyakhula, kunje nje ngenxa yakho. Yaba. Yaba. Ngenxa yakho. Yabani? Azokugulela la wena. Azokugulela la wena. Yabona-ke, yabona-ke, yabona. Azokugulela la wena. Musuka kanje. Eh, ungazongigulela ke lapho. Ngenxa ngangigulela. Wena ngifike ngakufaka lapha kwami. Usuzongitshela ukuthi unale zinto. Imina. Yabona mina Via, ngizokutshela into Eh, eyodwa. Yabona Via. Uzongijulukisa. Ah, ngifuna ujuluka. Eh wena. Yabo mina nje. Hey. Hayi Via. Ungangilokothi mina. Vi, Vi. Ngithathwa ingane zinje. Woza lapha. Musuku Yo. Phela musungithuma ngeke. Lalela mina Vi. Kade ngikudla mina Vi. Kade ngihamba ngikhuluma ngiyaqala ukuthi ngibe nesimo amalumbo lawo lelo vele lisuke imilele le. Ulumbo bani? Umuntu okugcina engilale naye wena. Uyagula. Ngigula kanjani? Uyagula nonqanqaka. Ulele nami. Into ezokusiza ukuthi ubuyele endodeni yakho ufune ukuthi yakiphi inyanga ngoba mina ngikwazi ukuphila kanjena mina ngikwazi ukuphila kanjena. Mina manje ngisakwazi nokuyijabulisa mina manje. Angisakwazi ukujabulisa ngenxa yakho. Umina wonke lo. Umina wonke okwenza nje. Yazi Vi, ngangingazi ukuthi ukubonana nawe kuzongenza kanje yazi. Nqanqa wangincoma wena. Wathi uyaqala ukuthola umuntu omnandi kanjena, umuntu omdala kanje. Manje sengikwenze le nto le mina. Hayi inkinga wena nqanqa. Akumthetho wazi iy'ngane. Iy'ngane ziyabheda, zibheda kabi. Lokuqala-ke ngisiyona ingane ngitshela ukuthi ngisengu-Ben 15 futhi Aso Ben 15 ingane konje wena u-actisa kwengane nje lento yenzayo. Uyingane nje lo. Ngenze njani? Ungane lo. Ngenze njani? Ufuna nginjena ngikona ngilimele nginje. Ayikho into elimele wena ayikho into elimele ungenzisilima wena. Ungenzisilima nanqanqa, ungenzisilima, ungenzisilima. Zolo lokhu uyancoma namhlanje ungitsho ukuthi uyakhula. Ungenzisilima wena. Hayi uyangicasula. Vi, hayi, ngihlale phansi. Hayi, hayi. Ugula Vi, ugula. Akho gula lana. Sho. Ugula mama. Ugula manje kunawe iyabona manje yo yabila qina kakhulu. Manje ukwazi manje sokwenza kanjani? Hawu, hawu, wena phela uyaperform. Ufuna njani? Yo! Hey. Maka owami. Ngiyasabela hawu. Yini indaba? Hey, kazi kodwa manje. Hey, uvela wakhetha ukuyenza le special le ndaba ukhetha ukufika ngeValentine. Bengazi usangithanda yazi. Bengingazanga kodwa mina ngalokho. Ungazanga lokho Hayi cha bengingazanga nje ngezothando. ngezothando. Oh, ngoba ulana nje unami ungazi ukuthini. Wena nje ubusuyikhumbulele mina usulokhu ufaka ingane nje ukuthi hayi owami lokhu owami lokhu uyabona. Ayikho into enjalo lokho kwenzeka njengamanje kwenzekile kodwa nje iy'nhloso zami bengikho. Mina bengize ngakho bengize ngengane. Okuyingane yethu leyo lokhu bangishiya nayo emakhaya ngihleli angazi ukuthi engiphansi phezulu ngibhizi ngiyihlanganisela mina ngedwa. Hayi, nihluphala nani nabo mama ingane manje lokhu ufaka ingane phakathi ingane ingenapho wena nje vuma ukuthi ukhumbule mina. Okungixaka kakhulu ngawe ile nto ukuthi olokhu ungichomela ukuthi mina ngisebenzi kwathi ngathi ngihamba ngithi ngiyosebenza eThekwini usuthe wena ngiloba wengane. Manje buka futhi uphelele kuphi njengamanje? Unoba. Hayibo. Unoba njengamanje. Cha ngoba ngitshela ukuthi mina lokho ekwenzeka njengamanje kwenzekile ngoba mhlambe kwenzeke ngendlela okwenzeka ngayo ngoba izinto ke kuzuzazi ukuthi zenzeka nini. Kodwa nje bengingazile lokho inhloso yami nje mina ukuthi bengizwe ukuthi wenze okufanele enganeni yethu. Ngoba phela ngeke ngize ngiyondle ingane yodwa. Ngoba nje into eyenza la eThekwini angiyiboni uyehla uyenyuka angikwazi ukuthi wenzani. Yabona nje Nosipho. Yabona Nomusa nje awukwazi ukuthi ulokhu ungitshela. Sekunosipho manje. Ukwazi ukuthi uba nesikhwele awukwazi ukwenza lutho ngoba wena wahlukana nami wangiyeka. Wathi hayi mina ngi-useless angisebenzi waqhuba nobaba wengane yakho ubaba wengane yakho lencane-ke lebusitenda nayo. Asingakhulumi ngabantu abangekho, asingakhulumi ngabantu abangekho. Mina ukungizelela kwingane yethu le ngifuna ukuthi wena wenze okufanele ingane. Ingane yethu omunye umuntu akangene lapho. Wena yenza okufanele enganeni yakho. Angizile mina ngothando. Phela uzongixaka. Kokuqala nje uthole kanjani-ke le ndlini yami? Uthole kanjani ukuthi uzofika? Hayi bo, ubonga uzingane izolo ngifika. Yabona, yabona. Yabo lokhu kwenzakalile kahle kahle ngaze hlangana nengane ingane uma sengithola amandla ngofika ingane yabo. Tshela ukuthi lokho wanyuka nje uze eThekwini nomsebenzi awutholi ukwazi ukuthi ukubuya nje ukufona ukhumbule ukubuza ingane. Manje uyalazi udaba. Bengafona. Uthi ingane ishuta lokho, ingane ishuta lokho, ingane ishuta lokho. Angisakwazi ukuthi ngivele ngifone ngithi nje, eh ngicela ungikhulumisa nengane. Uma ngikhuluma nengane ngithi uyazazi kunjani, kuvele ungitshela ukuthi ingane yagula, ingane ufuna ukuthi ibone ngibone. Hayi mina Ingane ngizongibona njani ngingasebenzi, hayi ngeke. Ngizozwela mina ngizofuna ukuthi wena uphante uphantele ingane yakho noma ngikhathele uphantele Ngoba ingane. Futhi enye into ngawe ngangingayifuni iyadala ngigcina sengiyeka. Uma ngifaka noma u-300 noma u-200 ukhali leyo mali incane yini ozothengela ingane. Manje ngenze njani? Manje ngithola u-300 ngivele ngiyidlele mina ngenze njani? He, hayi cha sibili. Uyazi ukuthi u-150 nje mkhulu kanjani enganeni wena ukuthi uma uthole 300 wena uyayidlela. Ah, bona yabo. Cha shame unesibindi. Awu ma wami yabona nje ngicela ukuthi ulunge ube ready ngoba njengamanje nami sengamove on. Sengamove on. Uyothi ngifica nabantu ngifake enkingeni kahle. Bonga ngibuza ingane ngifika lokhu izolo. Bonga ngibuza ingane. Sorry. Oh, ayikho inkinga. Wena futhi. Njani? Ngiyaphila. Wow, nganoma uzozihlahla noma ibhadini. Mina ngabe ngisho lokho kuwena. Ma, wasala. Okay, you first, you first. Wahamba kahle. Yeah, ngahamba kahle. Nawe wasala kahle. Yeah. Kodwa hey ububhizi. Kwehla wenyuka emqondweni wami. Ah, gosh, igama angibange ngisabuza. Igama lakho. Ah, mina mfethu ngumindlozi. Eh? Mindlozi. Ya, manje. Yes, ngwakangcobo sibongo. Wena? Mina, igama lami nguNozipho. Nozipho and isibongo ngowaka. Anganoma isibongo mhlawumbe uzothanda ukuthi ngize ngaso yini. YK. Isibongo sami ngwakamkhize. Awumagcwaba. Yebo kunjalo. Awu madoda. Hey, kwaze kwayintokozo. Kusemi insuku ilandela ngcono kodwa ngoba wahamba kahle. Hawu yini? Hayi akusenani. Okay. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Yebo ngiyabonga. Angazi ngithini kuwe. Ngihambe phela inkinga usu-block indlela. Oh, ah, sorry. Ngiyabonga. Awuxolo kancane. Yebo. Angani noma mhlambe ngabe sengijaha izinto yini. Ngani? Cha benginesifiso nje angani izikodwa uma ngingasisho yini. Usami. Anything. All right, no. Bengifisa ukukhipha for ukubonga ongenzele khona izolo. Ngijabule kakhulu. Bonga. Hayi khululeka anginankinga. Wenze nje umusa. Ey abantu besilisa ayingeke indaba zama-date nabantu besilisa izinto engayingeni nje yabona nje khona la eThekwini no. Abantu besilisa abaningi nje badlala ngey'ngane zabantu. No ngiyaxolisa ngeke ngize ngikwazi ngempela. Ngiyacela mntakama. Angesi akuyona into enkulu akuyona into etheni but kodwa nje into encane kodwa ngifuna ukubonga just ukuthi nje ngiyabonga mfethu ngiyacela mntakama. Bonga kuphela. Ukubonga. Hayi into khululeka ngilungele kami mina ngifana nabo bonke abafowethu bala eThekwini mfethu abazo yabo ababuye beganga nabantu besifazane bebahlukumeze bebashabe benze izinto ah no mfethu. Mina umuntu wasemakhaya ngifuna ukubonga nje kuphela umuntu wasemzini. Ngiyacela. Magcwaba. Okay. Ngiyacela magcwaba. Okay, inkinga ngicela unginikeze noma i-hour ke ngifike ngishiye nami ngithi ukuyiprovozela kancane ebusweni dash. Kulungile. Ngiyabonga. Oh, sesyo. Fica ngizokufica emgaqweni ephezulu. Yeah. Ngiyabonga ma. Yeah. Hey. Hey. Ma usuwaba mngaka oh. Hawe ma, awusukhulile. Awusemuhle kanje. Awuvele phela ngisiduda wena. Yebo ke uyazi. Wazi wamuhle mngani. Kodwa phela kule ndawo. Ujabula mina. Hawe ma. Awusiyazi kanjani? Umthenge bamba bamba nje kahlangani kahle. Hey, kodwa umuhle. Uhlala kuphi la? Hayi, ngihlala la ngezansi. Ngeke funa nongibonise nami ngaround la. Khona la. Njengoba ngiqhamuka ngala nje ngiqhamuka We, oh, ngasekhaya. uyakhumbula esikoleni into esasizenza? Wambekaphi ubhekani umngane Hayi bo. Wamshonisaphi? Hayi, ngamshiya loyo. Nami Phela ngayibela nenye nje indoda ekuthiwa uMandla kodwa nje. U-right kodwa. Kodwa oh, uyakhumbula isibhaxo sasivusa kuyafana. Yabona Mfundisa abantu. Samkhombisa ukuthi thina soba. Namanje sihlanganele siqondise izinto njengasekuqaleni. Usawuphatha leya mshizo awuphatha. Uba mina ngidlali mina. Nazo. Ngidlali. Mangabe uhlala la ngufaka la. Nazo. Awu kodwa nomzula. Hayi ngijabule kakhulu ngijabule. Awu kodwa ngiyabonga. Awungiphe inamba yakho. Awu bhala. Hayi ngeke phela wena yazi uthini ngifuna senze ibe special njengoba bengisho izothi ngifuna ibe special. Futhi vele sofaka o-white uyabo leyo nto leyo. Couple goals. Yabona thina futhi into eningi kakhulu Sheshisa, sheshisa ngijahe ukuhamba, sheshisa. Okay, ngingawi, ngingawi. Alright. Into ozoyenza just follow me, okay? Okay. Like I said before, ukuthi no, ukuthi wena nje okwakho follow your man. Yeah. Sisho isingisi follow your what? Your man. Your man. Yeah. Yo, yabona Ngiphumula phela sengijahile. Mara baby, yazi uthini? Wena into ozenza kumina kodwa-ke ngi-surprise for wena. Akuyona ukuqala kuyona ukugcina. Kusezinto ey'ningi yazo mama. Ngilindile, phumula. Phumula. Okay, vala amehlo. Uzovula mase kushona, okay? Okay, open your eyes. Ta-da! Oh my God, Ithandile baby. Oh, yabona namhlanje. No, my baby, yazi uthini? Ish, nawe phela uzongikhalisa manje mase No, okay, no. Nokuhlala nje phansi akufanele kube uhlale phansi ukuthini? Yes, sir. Today, it's all about you, my baby. Yes, sir. Oh, ish. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Lolu suku luba special kanje. Manje kunento ehlukile yazi. Lo ngithole wena nje izinto ezisafana. Ngiba kanjalo. Usijulwana lapho. Hey, bo, kwenzenjani? Ala, usubona into engekho manje. No, yazi uthini? Uthando. Uthando, yazi inhliziyo yami. Manginawo, I'm sure mase kuthiwa mhlawumbe ngiyadokotela ngathiwa mangabe nginayo isebenze overtime. Njengamanje ishaya amawala yonke izinto yonke into yami nje iyadabulisha ngazi kanjani. Ngisathi ngijabula kakhulu nami yazi. Yazi, no, my baby, upolisa ngileke yona ukuthi. Mama, you were so perfect. Perfect. Ngithandile bengalindele nje yonke le nto lena. It's like it's overwhelming. Awe ma, you need isuku lami, especially and thankful. Yonke le nto ngiyayithanda yabo, ngiyayithanda. Shame, I be glad. Shame, awe ma, awu indoda yami ikwazi ukungenzela lokhu, awe ma, ngeke. Bheka manje ngijuluka kakhulu naqala mama. Usushisela kanjena, awu ngeke. No, uyazi uthini? Mina ezilama Valentine bengayo bengezile futhi khona iqiniso ukuthi. The reason why ilento ukuthi kade ngibathola okay, yazi uthini? Angisho ukuthi ngithini, sengisho ukuthi njengoba nje ubona sekukhulile ngayo. Baningi abantu ngihlangana nabo but okay bebengiyuza yabo lento leyo. Bathole lapho ngibadinga khona bavele bangishiye. Manje mina bese ngilo muntu lona yabo osevele wakhetha ukuthi vele avele ngothando nje ngitshela ukuthi angisayingeni. Valentine bengayiselebate. Ish. Wafika mama. Angibuka manje ngithola ngezinto engakazi ngizenze before. Like uyangihlanyisa like angisi. wami. Treasure, just more special moments, even though I was the first time, it fast, but then I just Kwakudaliwe, ngeke ngasiphikisa into umdali wayeyihlelile kanjengona le nto yami nawe vele ilungiswe le ngazulwini yalungiswa kuthiwa mina nawe ubamba kuba njalo vele uma uthola umuntu wakho. Yebo, yo mama, angithole ukusala jula kakhulu. Yo, ngenza yazi kunale nto ukuthi mama ngisalinde isithuthuthu kukhulu isithuthuthu. Wow. Otile. Manje ngani nobantu ngisafuna ukuthi bafonele mama. Nothi ngenzani? Mandla. Shaya lesikhathi akabuyile. Yebo. Mandla. Mandla. Bamba ucingo. Bamba ucingo. Ya bebe yila sebenza lethawula yazi yo. Mina phela into zenza kumina inhliziyo vele phambi emawani isho. Hayi ngeke. Kanti isikhathi manje colo kudla kwakhanda kafikeni nasengilambi. Manje ithuthu yazi angazi noma khona abayibhemayo noma kanjani. Kanti noma umfakazi bengivumile ngifonela ngimtshela. Kanti manje ukuphi uthi umgwaqo akawuboni ungene umgwaqo wrong uyabuya njengamanje. And manje phela iphithi izoziphole phela manje usezololo. Wena inkinga so. Hayi mama ilokhuzane siyazithuthuthu. Siyazithuthuthu mangiqede la ngizophinda ngifone wena khululeka hawu. Hawu idlana awona kodwa nazo ngifuna ukushezile. Wena njalo ningigangisa yazi. Yazi nge-idea. Idea? Ngathi ngiyithanda le idea uze nayo ngizwe. How about siphinde le nto esasiyenza on the first day sasihlangana. I think no perfect. Ah, wena. Oh, i-Valentine's, come on, usuku olukhulu, special day for ama-lovers, so nje angeke. Yabo wena usunothi wena usugane kakhulu. Usuthi ufanele onthi unothi. Unothi. Serious, bo hawu, ngazi ukuthi ngizwa ukuthi le nto idinga ukuthi ngihlale oh mama, abantu abaningi njengoba kwi-Valentine benza lelo ukuthi bafuna ukwenza izinto yabo thina let's make it special vele isikhathi lisho yabo la. Ngikubambe yazi mina ngiyifundile lapha emangena ngenza i-research kodwa abantu ukubambana kanje mama yenza ukuthi uthande ibolo likhulu yebo ngale lokwenza into eziningi yebo lento leyo. Yes, ukuthi smart. Idea yakho smart ngiyayithanda. Yes. Ngiyayithanda shit. Yes mama. Hlakaniphile. Hlakaniphile, shawa umkhado lo. Uzoba right. Ayibo yazi kwathi ngingane encane hawo makagcina nini ukuzuza ngale ndlela. Ngiyabonga kakhulu Nkosi yami. Ngiyabonga. Ngiyakholwa ukuthi ube nosuku oluhle. Mina ngabe kubuza wena. Uma hayi khuleka. Kanje? Ma. Isikhathi sakho kanjena. Ah, ish. Jehova, kodwa hayi asinganaki isikhathi vele benginganawo ama-plans namhlanje. Hawu mntwana. Ya benginganawo kodwa phela wena ngingabona ngalala ngikuphelezela ukuthi ngathi khona khona endlini so angifuni ukuziphathele. Ngicela ungangeni lapho. Ngicela nje uzingalingi uzungene lapho. Mina into engijabulelayo ukuba nawe mfethu. Ya bekumnandi. Nosipho, yabo angifuni ukuqamba amanga. Yabona namhlanje kuhle ngikutshela. Ngibusisiwe ukuba nawe. And futhi yazi isipho esihle phakathi kwami. Ngangisanake kakhuluma lesho ngibuka lezi ithombe. Nkosi yami. Ngiyaxolisa kakhulu. Bese ngikhohlwe yazi yabo kufika kwakho kuwena empilweni yami sengikhohlwe zonke izinto ezibalulekile. Umngane wami lo kade efona. Okay. Hayi khona into afuna ngimsize ngayo kodwa kuzomele ngihambe. Kulungile. Okay, ngiyabonga. Ngiyabonga. Kube mnandi ukuba nawe. Okay, bye. Bye. Come on. Bye. Manje yazi ubaba uzongibuyisela enganeni. Ngazi ngisanqonqoza nginqonqozana. Hawu, simangade sezulu. Yo. Kanti kwenze njani? Hayi mama, phela manje vele usungene kanjena yini? Kodwa mbuzi kaMageba wasiyekelela nje kunje. Anti, ufunani lana? Yabona-ke manje Anti, sekwenzeka. Hlala phansi baby. Hayibo, anti ufunani lana? Kanti. Ufuna lawo kuyikwamanyana? Anti. Ngu-anti wakho mina mfana ndini? Umazi kanjani u-anti wami? Umazi kanjani u-anti wami? Maqabungani wona lawo? No mama, mina ngingachaza, yazi ukuthini? Nothi manje i-long story, Nothi. I-long story. I-long story kanjani? Themba, i-long story kanjani? Umazi kanjani u-anti wami? Wena Ufunani lana? Mfana usebenza kanzima. Ukwakhela wena ikusasa elihle neliqhakazile. Wena uzovula imlenze uvulela abafana la eThekwini. Angiyazi mina lo. Mama, kuzo zonke izinsuku ubungafika kuzo mama Nomusa, insuku ubungafika indaba vele ufike namhlanje iValentine zonke. Isho mama. Ungabusangithinta athi umazi kanjani u-anti wami? Umazi kanjani u-anti wami? Themba, kwenzakalani lana? Kwenzakalani? Khuluma. U-anti wami ufunani? No, sekwenzeka izinto engingayihlelile nami Nothi. Kwenzakalani? Ma, nizabona manje. Valenta kuba yokuba violent wakho manje. Abonaka harassment. Ngiyabuza. Angilivuli icala, angilivuli. Ha. Mama right. Hayibo. Ngenxa yakho ufunani u-anti? Ufunani u-anti? Anti kwenzakalani? Phum, hamba ekhaya. Funa ukufica ekhaya ngingaqedi ngawe wena. Mama. Angiqedile ngawe. Yeka. Phuma. Angiqedile ngawe wena. Hayibo, wemandla wena. Wemandla. Uqalene nokuphuza wena. Uqalene nokuphuza. Hey, Usuyisitako manje. Usuyatako manje. Hey. Ngiphansi wena ngakho ngambe ngiphuzile uphuza nani kanti Mandla, yini esebusweni bakho? Mandla, usuqonyiwe. Yini yentombazane Mandla lo uyilethela endlini? Ikwenze njena Mandla? Mandla, mina ngikhuluma nawe. Yini yentombazane Mandla lo uyilethela? Yawena Mandla. Ngiyakhuluma Mandla. Hey, Angichazele kahle wena mfana. Isifundo sini osinika ingane yakho owami njengoyise? Kodwa mama, yabona bengafanele wenzani, yazi ngimoshela iValentine's yami manje, yabona. Phendula umbuzo. Sibonelo sini osinika le ngane? Mama, okokuqala nje waze ngathi ngihlala la. Waze ngani ngihlala buka nje manje usungixoshela uNothi-ke futhi manje. Yes, Themba. Ubaba wakho wayengevele ungile. Ngeke nje ngize ngimangale uma kungathiwa uyaphenduka lapha ekhona ngalesi senzo sakho senzayo. Abona-ke manje. Yabona into yenzayo i-wrong ukuthi manje ufake ubaba labolele khona manje. Yabona futhi mina ngavele ngamkhumbula-ke manje. Yazi mama, ngabe ningihluphi kanje ukuba ukhona ubaba. Njengoba nenza kanjena nje shuthi vele ngoba nithatha advantage ukuthi mina nginababa niyangihlukumeza. Nawe mama uthi vele usukele emakhaya uzelana nje, hayi mina ngihlukumeza nje hayi. Yey wemfana. Uyazi kodwa ukuthi leli gazi lakho olilahlayo liyadinga. Kunezinto ey'dinga wena uqobo lwakho ukuthi uzenze kule ngane. Ma, ngiyakuzwa lokho. Sonke siyazi ukuhamba kanjani. Akusafani ngey'khathi njengamanje faneke ingane ngiyondle. Njengoba ungifica ngingasebenzi ngiyabhuquza ngihleli la ngisebenza anginamali mina mama. Uthi awusebenzi? Anginamali mama, ngenze njani? Ngihambe ngokweba. Wezwa ngobani wena mfana ukuthi ingane yondliwa ngemali kuphela? Ukufika nje uzoyibona ingane ukuze naye ijabule. Ukufika nje uzoyibona kuyinto enkulu kabi kuyona ingane lokho. Yabo mama, uzoyenza nje into ibukekile. Kube ngifikile lapha ngothiwa mbuke nangu baba wami ufika akaphethe lutho. Nami ingane iyadinga mfana ukubona ubaba wayo. Iyasidinga isikhathi sakhe ingane. Yabona nje mama, into ebuhlungu kakhulu la ukuthi siyayikhuluma sobabili mina mama ngiyakuhlonipha kakhulu ngenhliziyo yami yonke ngiyakuhlonipha, kodwa manje ebuhlungu ukuthi njengamanje ngiyamkhumbula ubaba, mhlawumbe ukuba ukhona nje ngabe uyangenzela izinto nje manje. Nona izinto bafana ebese nikhala ngoyihlo. Ubaba wakho bezokwenzani kule nto? Ngoba kudingeka wena la. Okubuhlungu mama ukuthi i-Valentine's namhlanje mama, i-Valentine's. Anginandaba naleyo nto mina. Ngikhuluma ngengane mina. Mama kanje wena usasho ukumbamba mina into engizomenza yona. Ngimqinise ngoba akekho ozokhuluma. Ngimqinise ngana sami. Ashambe mwana sami. Yini ubabelani? Yini nje banguthi ungibambe? Okokuqala wena usuyangazi mina. Suqhamba usuthi nhlanhlo nje kumina usuyangazi. Mngani wami sobe sixoxe. Mngani wakho? Nhlanhlo. You must be mistaken there. Am I your friend? Umngani wami Nhlanhlo, ngiyacela sibe eceleni leso besixoxe Nhlanhlo. Ngiyabona nje yabo uMandla ngisanganisa. Engisanganisa uMandla. Usuzakele. Hey, girl. uMandla ufika. Girl, unewayo ukuthi ngithule kanje ngithuleleni girl. Ukuthi ngimangaza wena. Ngimangaza wena ngalo Mandla ufike okokuqala wafike wacomplaina mina ngaye ngakulalela usuyabuya manje wangixosha kwakho wangixoshela nejuba lelo nginika lona. Nhlanhlo ngicela ube serious, ngicela ube serious Nhlanhlo, ngicela ungizwe kahle ulalele. uMandla mfethu ufika lapha udakiwe and futhi ufika ugcwele ama lipstick. Kahle mngani wami. Ake sesomngani wami wena. Awukahle ngoba mina ngilalele wena into esho mase nginikeza amacebo mina ngikunikeza isolution wena uzongitshela ukuthi mina engikugasa noMandla. Mngani wami ngicela ungilalele, ngicela uyongisiza lapha endlini. Umuzi wami uyaphela Nhlanhlo, uyaphela umuzi wami. Uyakubona lokho manje? Awuqedwa umuzi wakho. Ayi nawe mfethu. No, umuzi wakho uqedwa nini? Nhlanhlo ngilalele, umuzi wami uyaphela lapha endlini. Indoda yami ifika inama lipstick. Ngicela ungizwe. Angikuhleki. Uyazi utshani obulele buvuswa ngani? Vuswa ngani? Angazi. Ngomlilo. Ngithe ngilapha ngizokunika usizo wangibhampela. Manje usufuna usizo lwami. Girl. Usemhlabeni lapha. Okay Nhlanhlo, ngiyaxolisa-ke mngani wami. Uyibonile? Hayibo, ungayibona intombi. Yafika imlethile. Wayibona intombi? Yebo, yafika. Zonke. So, damn it! Uthini my friend? Wena you're my friend, I won't let you ukuthi ulwe i-battle ngaphandle kwami. We must gym now. We must gym now. We must gym now. Yes. Siyakhona le ntombazane. It's le ntombazane. It's le ntombazane. Mafethu. Manje so hlangana kanjani nayo? So wenza kanjani ukuze sithole intombazane? uMandlu. uMandlu lapha endlini ulele. Ulele? Ifoni iphi? Isikuyena. Hamsotshontsha ifoni. Naso. Naso-ke mngani wami. Naso. Mfana akaze azalunge kwasekuqaleni nje. Angiyazi ingane yami yayimboneni lo mfana. Hayi no Nomusa. Buka manje. Seze wanengane yesibili ibonga ifana. Mina ngiyazi lento ukuthi ngizoyithini. Wenathi. No Nothi nabo sebathathile. Mina ngiyazi lento ukuthi idlozi lasiflathela kangaka la ekhaya kwenze njani. Nothi. Yebo auntie. Ngani yami. Ngithi angikuyale. Yabona lento oyenzayo. Usemncane kakhulu mntanami. Umhlaba. Lo Nomusa ngimkhuza ngoba ngikukhuza nje. Ngimkhuza ngaye lo mfana lo. Buka manje seze waney'ngane ey'mbili. Umzala wakho Nomusa. Wena uyafika la eThekwini nawe uthandana naye lo mfana futhi usedlale ngomzala wakho. Yazi ngibonani mina? Ngibona ukuthi kuzofuneka siphindele siye kuye lo mfana. Uthemba. Ufike umtshela ukuthi awusamfuni. Hawu auntie. Uzodlala ngawe lo mfana ngani yami njengoba enzana kuNomusa. Kodwa mina auntie uThemba unethi ngiyamthanda. Akusho lutho ukuthi uyamthanda. Cabanga ngani yami, cabangela ikusasa lakho. Nemali kamfowethu leyayimoshayo ufundisana nawe. Hawu kodwa auntie mina ngiyamthanda uThemba unethi and futhi sekukuningi sengikuluzile ngeke ngisakwazi ukumyeka manje. Njengani? Umntombi wami auntie. Angizwa? Hayi auntie bengikwazi. Ah. Usasamnika ngisho umntombi bakho. Auntie ngiyamthanda. Manje ngenze njani ngiyamthanda. Kodwa ngathini yena umfowethu uma eyizwa le ndaba? Engathini nje umfowethu? Ubosomazi kangakanani lo mfana ungaze umnike into enkulu kangaka umntombi bakho? Buka nje, nenhlonipho isiyakulahlekela. Ngikhuluma nawe ngimdala uvela uthi nje gaxa. Igama elikhulu kangaka lokuthi wena usulahlekelwe intombi bakho. Hayibo, nothi Kodwa iqiniso nje anti. Ngiyakuzwa, kodwa asivumelane ngalokho. Kufuneka sihambe siye kuye lo mfana uThemba. Uyomtshela ukuthi uyayiyeka yonke lento. Hawu anti ngobani? Indaba manje wangithathela iy'nqumo. Uzodlala ngawe lo mfana. Ubonile ukuthi wenzeni kumzala wakho. Useshintshile anti akasafani Ukhulisa ingane wedwa. Useshintshile nje anti. Yini emshintshile? Hayi bo usumshintshile anti useshintshile akasisina lo muntu awuyena useshintshe kabi manje. Ushintshwe yini? Yini aseyibonile? Siphi isifundo asesitholile? Ngeke uze ungikhethele mina anti. Ah. Ngizomtshela. Hayi anti Thando uyadlala ke. Kufuneka yazi le ndaba Hayi futhi. anti uyadlala. Sengibona nomona nje phakathi. Umona. Sengibona umona. Umona. Ngaphi indodazi yakho azange bayiphathe kahle manje. Uma ngikuqwashisa mina njengoba uyingane yomfowethu ngikuthanda njengengane kamfowethu. Hayi Ungitshela ukuthi nginomona nothi. Awungithandi. Ah. Ukuba uyangithanda ngabe uyangeseka. Awungeseki manje uyangijaja uyangehlulela anti. Ngikweseka kanjani njengoba ngikutshela ngithi lo mfana lento wayenza nakunangu noma usumzala wakho. Useshintshile anti Ushintshwa akasafani yini? siqale. Ngeke ngihlulwe ingane mina. Siyahamba, siya kuyena lo mfana. Ngiyalibeka, uyalibeka, ngiyalibeka, uyalibeka. Yey, Sam. Sike zenzeke izinto manje. Eish. Yo. Shuthi manje lento yami isigqila kodwa yazi ngiyahleka njengoba ngiyahleka kodwa manje akufanele ngabe. Khala kathakulu ukuthi ubastard sakubamba doti. Nangu. Nansi ingane yakho. Nansi ingane yakho la ikhona. Mina nawe nasi isithembiso sakho. Nasi isithembiso la ingane yakho. Kunjani makunje? Ngikutshela ngathi sizomthola. Hamba kanjani nxa nxa? Skaberesh. Emsindo man, umsindo, umsindo. Umsindo, angikwazi vele ukuba ngumsindo, phuma bo kuqala. Musa usithatha ontanga zakho, musa usithatha ontanga zakho wena. Hayibo. Hayi. Angihlalile mina ngihlala. Lokhu kuhlala ngibukiseka. Yabona into eshoda ngani, shoda ngamadoda nje. Uzomoshela usuku lapho. Yabona, yabona. Ngahlukana udadewenu, ngahlukana udadewenu. Phuma kimi. Uthi wena ngikwazi ukuthi ufuna ini. Ngikwazi ufuna, ngikwazi ufuna. Wabala wabala amagama ngikwenza ngakwenza sona kuqala. Wabala amagama akho. Awusazi wena. Lokhu ngokwami lokhu ngizijwayeleke kabi. Hayi bo, hlala la phansi. Hayi bo, hlala la phansi, hlala la. Ukubhekephi? Uyabona? Hlala phansi. Angibanje umuntu wesifazane. Angibanje umuntu wesifazane. Angibanje umuntu Yabona bese ngukhosa kanje. Hayibo. Uthola ngakukhulu. Wow, that's good. Ingane yami. Ngikubheka umngane wakho. Ukubheka ifa wena. Ngasho kahle athi ungadlalwa ngomesi. Akungadlalwa nje ngomesi. Khona ezokudlala. Yeah. Usayaswela. Usayaswela. Uphathe kwakho. Hey! Makhelwane! Makhelwane! Yes! Emthweni! Hayi hayi wena. Shut up! Shut up mina khona. Hayi hayi hayi. Unezinto, usenezinto. Wow. Ake mina ngizokunuka manje. Angeke nikwenze. Shake. Kancane wena. Sijwayela And Uthatha ubheke uthatha nengane ubafikephi? Ubafikephi? Nokuthula wangifunani? Nokuthula wangifunani? Funa inyoko. Wangifunani nokuthula? Hamba ubheke ifa, ubheke ifa ulemthatha. Usengiyasho. Beni ngibuza ubheke ifa usemthatha Eastern Cape. Ubumfihleleni. Hayi. Ubumfihleleni ngiyabani? Ubumfihleleni. Ngicela ukubuza mina nami, Nozipho ngiyaqeda noma ngenza njani ngayo? Nkosi yami. Yabo ngoba usesitshela ukuthi usemthatha. Sesithola information ebesiyidinga kithi. Manje sengitshelile hambani, hambani. Hayi hayi. Nozipho musukuyenza lo nto Nozipho. Ngiyasho. Layitha. Hayi Nozipho, Nozipho. Ungasho kanjalo, ungasho kanjalo. Hayi. Layitha. Ngigxothise emakhaleni straight nje. Happy birthday! Yay! Yay! Yay wani wani. Okay. Hey, yenzani noma yini enifuna ukuyenza, yenzani noma yini. Stop it! Okay. Stop it! Sengithule. Stop it! Zishiseni kulungile, shiseni vele wena vele. Phansi. Musukhala. Kuzophela ufebe mina nobheka ifana babili. Ngifuna ingane yami iphilile futhi. Futhi esimkhambi sohamba nayo, sohamba khona ugqoke ngale, uzosala lezi ngubo kuphela. Futhi sikushiyele okusha. Ngubo zami zaphela. Shut up. Mina ngiyayiphantela ngisebenzi. Umsebenzi waphela. Sebenzi le. Azoke. Osha. Osha. Hayi, qala ngaso leyo shiyele noma. Kodwa Hayibo. Hayibo, imese, into phezulu. Ingubo ziyasha. Ngena mama ezala awu. Hayibo, phela nawe lengane yazalo. Ayiphuma ngesikhathi njenge orange. Sawubona. Sawubona. Akuyona ithembu yakho leyo singayibingelela. Hey! What? Yeah. Ngimanje njalo mama. Ngimanje njalo. Phumani. Benzani? Cima mama cima. Secima ingubo. Wenzani mama? Mama, hayi mama njani? Ya, siyabala. Shona le. Shona le. Phuma. Letha. Ungafungi ngibani bale message umtshela ukuthi igama lakhe leli yilona impela uliwayisona ngibone nepic yakhe. Okay, umtshela ukuthi uyamthanda sithandwa sami naso yimina ulavi wakho phela izolo sibe nelanga elihle naso-ke mngani wami bala qhubeka ngicela ungenzele nje okuncane namhlanje naso-ke ngicela uhlangane nami sibonane sizoqedela lolu suku la izolo ngiyakuthanda so ufake namahathi amaningi sengiwafakile ngenhliziyo yami yonke Mwah, baby send. Ufika iwami. Come on. Where's my knife? Where's my organ? Where's my Babila maguma, elinye labajabule, elinye labasukule, imbuza ipheli, ngamlinda kangeni, nxa yothando.